Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambe mihla yonke John chapter 4. John chapter 4. Angibulise every man and women of God in our midst. Iqaka neqaka zikaThixo ake nisho amen omkhulu. Ake nisho better kuna amen omkhulu. Can you shout hallelujah? Anibulise zonke intshaba zikaSathane. Uma utshaba likaSathane stand on your feet and shout hallelujah. Shout to praise the Lord. Glory to Jesus. Uhlale phansi, praise the God. Awuqale ukufunda from verse 4. John chapter 4 verse 4. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. Verse 5. Khona wafika emzini waseSamaria ogama lawo eSkhari eduze nesiqithi uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Verse 6. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni kwakungaba ihora lesithupha. Verse 7. Owesifazane waseSamaria weza ezokukha amanzi. uJesu wathi kuye ngiphuzise. Verse 8. Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Verse 9. Khona owesifazane waseSamaria wathi kuye yini ukuba wena ongumJuda ucela ukuphuziswa yimi ongowesifazane waseSamaria na? Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamaria. Verse 13. Verse 13. Waphendula uJesu wathi kuye yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome. Verse 14. Yeah. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi ophuphumayo kube ngukuphila okuphakade. Verse 21. Verse 21. uJesu wathi kuye sifazane kholwa yimi isikhathi siyeza lapho ningasayikukhuleka kubaba nakulentaba naseJerusalem. Verse 22. Nina nikhuleke kweningakwaziyo thina sikhuleka kwesikwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Verse 23. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo bayakukhuleka kubaba ngomoya nangeqiniso ngokuba ubaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. 28 and 29. Verse 28. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu. Verse 29. Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo kungebe nguye uKristu na? Open to verse 29. Verse 29. Wozani. Verse 28 sisi. Verse 28. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe. Qhibile. Wenze njani? Awungifune lapha. Uthini ngesixhosa verse 4? Verse 4. Ibimelwe ukuthi icande kwelamaSamaria
Ifike ke emzini welamaSamariya ekuthiwa eSkhari kufuphi nomhlaba awathi uYakobi wawunika uYosefu unyana wakhe. Uthini verse 7? Verse 7. Kufika intokazi yelamaSamariya isiza kukha amanzi. Athi uYesu kuyo, ndiphe ndisele. Verse 13 uthini? Verse 13. Waphendula uYesu wathi kuyo, bonke abasela kulamanzi bayakubuya banxanwe, ke yena othe wasela kuwo amanzi endiyakumpha wona mna akasayi kuza anxanwe naphakade. Ophuzayo kulawa amanzi, ophuzayo kulawa amanzi, ophuzayo kulawa amanzi, omigo ophuzayo kulawa amanzi, ophuzayo kulawa amanzi, ophuzayo kulawa amanzi, komina phakade Nkosi yami, mighty Jesus. Ophuzayo kulawa amanzi, ophuzayo kulawa amanzi, ophuzayo kulawa amanzi, omina Let's pray for the word. Bawo ingcwele Thixo wethu othandekayo, izwi lakho selifundiwe Thixo wethu onamandla wonke, umkhonzi wakho selemi ngaphambili. Bawo ingcwele ngalo kaloku Nkosi kuyadala Thixo wethu onamandla, ngalo Nkosi uvula apho kuvalwe khona Thixo wethu onamandla wonke, ngalo Nkosi uthetha kwenzeke. Bawo ingcwele thetha nakaloku nje egameni lenkosi uJesu, amen. I need ngahlela phansi. Oh, I need thee every touch me now. Anginiswa. Touch me now. Anivusele umuntu nimthathe nimbeke endaweni bakwethu angangenwe ingqele. Ake nimthatheni iba nembeko. Shini bethuna nimthatheni. Mvuseni. Mvuseni. Touch me now, my Lord. Touch me now. Touch me now, my Lord. Touch me now. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyanibingelela egameni lika Yesu. Ngathi niyagula. Ndiyanibulisa egameni lika Yesu. Ndibulisa onyawonhle, ndibulisa laba baphathisa abahambisa uSathane ngesisu. Ndiyanibulisa egameni lika Yesu.
Ndibulisa the ambassadors of heaven. Ngiyanibulisa egameni lika Yesu. Oh, hallelujah. Ndibulisa the devil destroyers egameni lika Yesu. Oh, hallelujah. Ndibulisa the chosen few, a peculiar nation, a holy people. Ngiyanibulisa egameni lika Yesu. Ndibulisa abahlanjwe ngegazi lika Jesu. Yes. Ndibulisa umakoti kaJesu. Ndibulisa abakwi-engagement banxibe umsesana we-engagement kaYesu. Ndiyanibulisa ngegama likaYesu. Ayeye madimoni, ayeye ayeye satana, ayeye. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Sibuyele notata umgandela sakubulisa. Man of God, ake nithi amen. Bazalwane ngizowamfishane, ngiyazi kunengqele kuyabanda. Nina niyakholwa ngempela ngoba nifika kubanda kanje. Ngathi niya understand ukuthi kunendlala ezayo. La kunendlala ezayo. Do you know le ndlela ezofika abantu bayogijima ngoba umkhasi Kristu uzolithatha iBhayibheli ahamba olifaka kwimuseum akhiphe lakhe. Bese lithi iBhayibheli bahamba insizwe ezinhle nentombi ezinhle zovela empumalanga shona entshonalanga habasha bagijima bazibaphela amandla befuna leli verse bengasalitholi. Kuzwakale ngadlebenye kuthiwa ngathi likhona eMount Olive uMatthew 7 bagijime babaleke nebefika khona kuthiwa litholakale. Indlala ezayo kuyobe kunzima kakhulu. Okwamanje it is plenty, liselininzi izwi likaNkulunkulu kodwa kuzixesha lendlala. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Ukuze ngene ndabeni lithi iBhayibheli uJesu usuke eJudiya uye eGalili, but njengoba eGalili uhambo lalizomthatha 3 days ngoba amaJuda ayengaqandi eSamaria, because eSamaria babe bathatha ngokuthi abantu amaJuda lawa eseSamaria kodwa engewona ama complete Jews, ayengama half breed Jews. Ngexesha bethinjwe uNebukadnezar eBabylon, kukhona abanye bamaJuda abathandana nama foreigners laba bethinjwe khona, nabethandana baba ne intermixed marriages, bashadana bazala ingane ezingama half Jews and half Gentiles. Ngamanye amazwi babengaphelele ebujudeni, so bebathatha ukuthi bangabantu abamdaka. They were filthy people, so bethi bona abakwazi ukudibana nalamaJuda ay half Jew and half idolatries. Again it amen. Again it amen. But asikwazi ukudibana manje ukudlula noma ukukanda noma ukudabula eSamaria babekuthatha ngokuthi uzenza mdaka uyasingcolisa. Nisekhona kodwa kwafika umSamaria olungileyo, kwafika the Son of God. Lithi iBhayibheli lami kwakumele ukubuye aqande eSamaria, wayejonge eGalile kodwa wathi umoyingcwele yes qanda eSamaria ngoba kunabantu kunomuntu namhlanje engine divine appointment naye, noma kuyindawo ebukeleka phansi, kuyindawo erejectile. Mina ngikhosa izinto ezilahliwe, mina ngizele laba okulitshaliwe ngabo ngoba ngiyabafuna, ngifuna ukusebenza ngabo. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Nisekhona bazalwane? Leli gama lithi Samaria lisho a mountain watching. Mountain watching. Ngamanye amazwi abantu baseSamaria babejongile besentabeni, bejonga ukufika kwaMesaya, bejonga ukufika kwaYesu. BaseSamaria, oh my God, Jesus Christ. Nisekhona bazalwane? Lalela leli gama lithi Jew lisho praise.
Nisakhona? Praise. Manje sibona ngapha kuhlala amaJuda. Ngapha eSamaria kuhlala half Jews. Kuhlala abantu abanegazi lomqophiso. Futhi banegazi labantu bezizwe. Laba bahlala la babenqulela bona eTempelini entabeni kwakunentaba. Ukhumbule ngesikhathi uMoses ekhupha uIsrael eGibhithe. Bafika bathi nabesefika sebengena ezweni lesithembiso. Kokhona izintaba ezithu kuthiwa iMount Ebal neMount Gerizim. iMount Ebal kuDeuteronomy ikhuluma ngeintaba yeqalekiso. Bese kuthi iMount Gerizim intaba yeintsikelelo yila itempeli lamaSamaria elalikhona. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Manje laba bakhonzela entabeni itempeli lisentabeni laba elaba itempeli liseJerusalem. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Lithi iBhayibheli lami wafika uJesu emveni kokubhaptizwa kwabafundi bakhe wathi no kumele sidlule eSamaria. Kumele ngicande eSamaria. Ngoba kunomuntu ekumele ngidibane naye. Uyazi uNkulunkulu mefuna ukuba neappointment nomuntu engayeka onke ama-appointment azothatha i-appointment ephansi nengazuthi yabona ilo kanti uyamazi nomuntu noma ejongele phansi unezinto ezinkulu la kuye. Ake nithi amen. And lithi iBhayibheli lo muntu wesifazane wayexegelwa icharacter. Waye ihenukazi. Futhi abambiza wrong elona ihenukazi. She was a loser. She was a loser in relationships. I guess into zethu. She was a loser in relationships. Abanye bashumela ihlathi bathi wayejola alele boyfriend. No, akuwona ama boyfriend lesothetha ngawo amadoda ngoba iBhayibheli lithi husbands. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Oh my God, I feel like preaching tonight. I feel like preaching. Nisakhona? Nisakhona bazalwane? Nikhona? And bazalwane before ngishumayela lama Sophia chapter 4 yekela. Sibona uJesu ku chapter 3 uaddressa the highest profile person, a Sanhedrin, one of the Pharisees. Addressa ngensindiso. Kanti ku chapter 4 simbona addressa the lowest person. Ku chapter 3 uaddressa the highest, one of the highest religious pastors. Ngoba uThixo ufinyelela kwabaphezulu, ufinyelela nakwabaphansi, ufinyelela kwaba-rich, ufinyelela nakwabapoor. Nisakhona bazalwane, nisakhona etendeni. Ku chapter 3 uaddressa uNicodemus, umaddressa ngensindiso. Hawu le ndoda kanti iyaqawa kodwa ayisindiswanga, iphethe abantu kodwa ayisindiswanga, iholi ikhokhela ibandla kodwa ayisindiswanga. Nizomangala manifike ezulwini abanye beyiqaka anizubafumana ezulwini. Abanye babafundisi ekade sibathembile khona incwadi engayifunda yathi kunamadoda namagama amakhulu who are known on earth but they are not known in heaven. When the earth sees them, they bow. Aphathi ivangeli ashumayelizwe abantu abajonga bathi amadoda amakhulu kaThixo kanti awabhalwanga ezulwini. Kwathiwa khona abadelelekile ihlabathi alibahloniphi alibazi kanti ezulwini bayaziwa, ezulwini bayahlonishwa. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Now uJesu efika kuNicodemus uthi umelwe ukuzalwa kabusha. Uthi uNicodemus ngakwenza kanjani Jesu lonto? Ngibuyele esibelekweni sikamama. Uthi uma ungazalwa ngamanzi nangomoya. Athi John chapter 15, nina
senihlanzekile ngamazwi ngezwi engilikhulume kimi amanzi amelizwi amanzi amele umoya ingcwele. Oh my God, ake siyeke sobe sixoxa amanzi amele ntoni izwi izwi elizalile izwi elikwazi ukushintsha impilo yomuntu izwi ingakho lithi iBhayibheli konke kwavela ngezwi ngaphandle kwezwi akukho okwabakhona yilo elisidibanisela akuzile ukuzothetha intsomi sizothetha ngezwi izwi liyispil liyimira liyisibuko la sijonga khona ke nithi amen. Ithi iBhayibheli lami ngoba nginqamile ngomso ngizobe ngikhuleka kuzobe kuyi healing tomorrow ngizobe nginenkonzo ama miracles tomorrow night inkonzo ama miracles tomorrow night inkonzo ama miracles. Ake nithi amen. Nangakho lento ngisho inkonzo emqondiso tomorrow. Amen. Lithi iBhayibheli lami uJesu mezocanda la lithi kwakuswelekile lizokwenza ntoni lentente apha uYesu uqande KOKSTAD uYesu uqande eBhongweni uYesu uqande KOKSTAD uzokhangela kunabantu abakhangelayo uphethe iwarrant of arrest uphethe iwarrant of arrest uyi-wanted ufunwa ngamazulu wena kune warrant of arrest ekhushele wena. Jesus, hallelujah. Ake amen. Yes. Ake amen. Hallelujah. No warrant of arrest. No warrant of arrest. Nisakhona bazalwane. No warrant of arrest. Uyafunakala. Hambani nofuna uSorenso. Ningamfice efile simfuna alive. Asimfune efile. Ngapha noSathane naye une death warrant yakhe. Ayikhiphele wena ukufuna ufile ungakafunyanwa iwarrant of arrest kaYesu ngoba uyazi make wasindiswa uzoba ingxaki. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Lithi iBhayibheli amafika uYesu meqanda esakwakuswelekile ukuba dabula iSamaria. Le Samaria njengithiwa it's a mountain of watching. Yathengwa yikumkani one of the king of Israel kuthiwa uOmri wathenga le ntaba la abakha khona itempeli. Ake nithi amen bazalwane. Wayithenga kanti kuzohlala ke lesi sizwe ke engithetha ngaso because of time. Ake sibheke indaba yethu. Lethi iBhayibheli wafika uYesu mefika wathi bafundi kulanjiwe madoda silambile manje hambani nothenga ukudla wabathuma eMount Olive ukuthi bayothenga ukudla ngoba wayazi ukuthi nabekhona bazomdisturba kule divine appointment. Ongizwe miss call, it's a miss call. Wabase Mount Olive endaweni okude kuba bawufuna ukudla masefuna ukuhlangana nawe uThixo uyayisusa indimbane uyayisusa crowd ngoba dibana nawe kwayinkathi ubona ngathi kuyi-wilderness. That's the right time. I-wilderness is a right school for all people who are called by God. Makuzokwenziwa i-operation kwisiguli kwi-patient makuzokwenziwa i-operation oshintsha mfana bayangindwendwela ungakayenzi operation nge-visiting hour bakufike bakuvakashele bazokubona mawuyindoda kufika umfazi wakho nabantwana bakuvakashele kodwa mawusuye theater room mawusuye theater usuye surgery bayakhusha uvalelise kubo ungene wedwa uhambe wedwa ujongane nema-challenges wedwa abafuneka omzala abafuneka o-anti abafuneki nabantwana bakho kufuneka wena ngoba umuntu ozoqhaqhwa
akubona abantwana akubona chomi nguwe nguwe Hallelujah. mawuya kuyi-operation musukufuna ukuhamba nabantu yintoni lena eyenza ukuthi mawuzwa angathi abantu basukile bese wena uyalila hayi it's a right time for divine appointment with God akakwazi ukukusebenza uma kunabantu abakusurroundile akakwazi ukuthetha nawe ake ngithethe men of God bafundisi khona ixesha uthi usambe nebandla kodwa khona ixesha uthi xa susa ibandla sale wedwa akhona ngishumayela kuye khona ixesha la okufanele ube wedwa as a servant of God ungabi nanomfazi wakho ungabi namuntu ngoba into ozojongana nayo uThixo ufana aqala akuprepare uzwe inhlungu yokulahlwa ngabantu yokushiwa ngabantu ayikho into eza kuwe ingavayanga kuYesu ayikho into izwayo wena more than kunale yaziwa uYesu ezo emnqamlezweni uyakwazi ukuba ku-wilderness uYesu uhambe wedwa inhlango nakade bethi sime nawe siyakuthandazisa uthi abaqalaza bekho nabethi sima nawe siyakuthanda ngeke size sikulahle bashintshe ngoba abantu bayaguquka qalekisa umuntu othemba lakhe likubantu ubusisa umuntu othemba kuJehova bathanda abantu kodwa ungabathembi fundani kimi mina I'm a man of rejection I am a man of sorrow I am a man who've been oh my God neglected ngineglectwa zikaka ngineglectwa abazalwane but when I remember what the Lord has when I remember run this race run your race ungabaweli irace yomunye umuntu ungabaweli igift yomunye umuntu ungabaweli nale calling yomuntu ngoba ine price Satan emeza ukutshengisa into ezintathu uSathane uthi mayefika kuwe akutshele ngeprice PRICE kodwa uThixo meza a-counteract ukusho kaSathane axelelena ngeprize PRIZE Satan utshela ngama-cost utshela ngama-cost alento ongene kuyo kodwa umoya engcwele uthi ungawanaka ama-cost bhenga the rewards prize ozoyifumana egqibeleni unganaki just overlook shangatha ubone nabahlebayo uthi yeah come what may excuse me anginandaba nokuhletshwa mani ngihleba niyandomelelisa mani ngihleba ninginikeza amandla mani ngihleba ningiphushela phambili there is a race that I must run there
is a race. Namasigneta ushayeke phansi uwe kodwa uphinde uvuka uthi forward ever and backwards never. Nisekhona kulingoma ngaphakathi uthi I feel like going on. I feel Jesus. The driest come from everywhere. I feel Gideon, xelela bonke aboyikayo babuyele emva ngoba le ndlela iyona yamagwala, le ndlela kuyona yabantu aboyikayo, akuyona abantu ababalekela umqelingeni, eyabantu abathi mqelimngeni, challenges come. Last year ngeke ngajiyelwa zicaka nengishumela naso la ku God's arm. Every pain kodwa usithola ushiwo uThixo. Kanti no bekumele ngiyograduate. Oh Jesus. Thank you, Lord. Fanele ufunde ubhala ama tests, Oh Jesus. ubhala ama exams. Enye into monthly test kodwa enye into ubhala final examination. Yes. Kwi monthly test uhlala eduze kwa dexmate. Kulula ubuza uthi ithini ianswer ngiyazi akuhlobise. Kodwa masubhala examination uhlala le na uhlale la ube wedwa jongane nephepha lakho. Mongayazi ianswer akekho sokunceda. Ngena theater yakho, ngena kwi final exam yakho, ibhale. Don't repeat the class. Run this race. Bayekela abanye abantu abagijima 100 meters. Musukhathazeka ngabo. Khona abagijima 100 meters, 200 meters, 400 meters, 800 meters. Labo nabebaleka kudingeka ukuthi basprint. Kodwa wena awuyena umuntu wama meters. Ungumuntu wemarathon. Umuntu ogijima imarathon. Aka sprint kodwa unestamina. Akudingeka umuntu obaleka kakhulu. Kudingeka umuntu ohamba ngepace. Umuntu ohamba ngepace. Umuntu ohamba ngepace. Run this race. Finish this race. Bayekele. Aw compete. Laba 100 meters, 200 up to 800, they've got a short-term ministry. When you've got a long-term. Indaba abanye abantu bakhawuleza basikelele. Kodwa wena kuthatha iminyaka akasikeleleki. It's because the longer it takes, the bigger is the anointing. The longer it takes, greater is your anointing. Woza kimi mamela bayekele bakhawuleze bachate bayekele ama ministries abo ayablosoma eyakho ngathi nje ine attack usathane akayihlasela into efile usathane akayihlasela into ethule uthi ubaba ugumbe shumela emdantsane. You have asked a difficult thing. Ubona izinto zakho zinzima. Ziza kabuhlungu, ucela nawe into enzima.
into la kuwe inzima, intambise kuyinzima, nama-attacks nohlaselo lusoba nzima. Angaphumele yonke amabhizinisi amashishini abanye abantu eyakhe istruggleish. Hayi ngoba engekho uThixo. What cannot be tested cannot be trusted. Buka mimi. Ngijikela madoda amanye angihlebe khona la. Ngiyawasupporta kwanikeza imali. Kodwa ahlekisa ngami. Athi ezweni lapha ngiyahlupheka. Naba sezweni baya usingela baya singe umoya wami. Jesus, God bless you. Obu Jesus. Hey, mawuhluleka ukugijima uncintisana nabantu abahamba ngeenyawo, uyokwenza njani mawusuncintisana nabamamahashi na? Mawuhlula abantu abangabazalwane, kuyoba njani uma ujongana nabahedeni? Nakuba meva ngiwa lapho ngihamba ngeyakhe indlela, angiwanaki uJesu wami uzopholisa. Oh Jesus, hallelujah. Umbuzo uthi akuhlaba lameva uhamba ngayiphi indlela? Ithi iculo ngeyakhe indlela. As long mayengihlaba ngihamba endleleni kaNkulunkulu. It is good. It is nice. As long ngisentendeni esandla sakhe. Mayengihlaba meva ngoba ngiyazi akakabonakala engiyakuba yikho, kodwa ngiyazi mayebonakala ngiyakufana naye. Okhaboshi amagwala awazuphumelela. Awuhlele phansi. Kuhlaselwe yonke into, kuhlaselwe imali zakho, kuhlasele abantwana bakho. Usathane angene enganeni zakho bezobetha bathi ushumela ntoni? Usathane kwangihlasela kwaze kwamitha intombi yami. Oh my God, ithe mayimitha this year kwasho ukuthi uThixo besengixelele last year wathi NJ wababala abafundisi wathi usikhale ngizomhlasela ngokuthi umvinjelwa ngizomhlasela umlumbi uThemba amahlaba ngalokho, kodwa wena ngizokuhlasela ngabantwana bakho. Hlasela ngabantwana ukuze uthi ushumela ngomngcwele kuthiwa ungasitshelani ezakhe ingane zikeqeza. Yamithi intombi yami kwabuhlungu, ngahamba ngayoyisika phambi kwebandla, ngaqale ngalila ngise bedroom, ngalila ngisemdantsana, ngathi bawo I must be a living example ukuthi umuntu mayonile uyasikwa, akanalo iti uThixo, azikho ingane zopasta. Ntanami ujaha into ebekumele ulinde ixesha layo, sex. Ngayimisa phambi kwebandla ngathi zonde kombo lengo Hosi yami Zudi Kogo Hosi yami
ngiyithanda kakhulu ngathi ngizoyisika ngayisika futhi ngayinikeza ukuthi ngayisika phambi kwebandla yeah man of integrity yes no that's what you called integrity abazalwane ngathi mntana mangizondi ingane lo mzukulu mhlawumbe yena obe sengiphatha kakuhle ngiyamthanda lo mzukulu ozayo kodwa wena you must via Gethsemane a place of pain kanti kwakuyiGethsemane lami nawe unelakhe iGethsemane kuneGethsemane a place of pain a place of betrayal a place of abandonment indawo yokushiywa mawungakashiywa abazalwane awazinto mawungakashiywa abazalwane bathi bekhupha nezishumi zabo kweinkathi mawushumela inyani bayivala ishumi wathi Thixo NJ zonke izinto eseSouth Africa you are the pioneer of tents bonke bathatha isitayela sami I'm the pioneer bonke sengena sekhona hamba ufica igoti sami ngathi oh iyaphila lento engiphetha iyaphila nabangekho la bayoyika dedela inyoka ngalokho kwenza into eziningi jula phansi inyoka uvala umlomo namagqwirha azoletha ezayo inyoka kodwa eka Moses phela wena uyistaring noma singabethwa kodwa soyiso noma singavuza igazi kodwa ekugqibeleni siyoyisa noma uSathane engakubetha kodwa mxelele the last round is mine the last round is mine the last round is mine ungangibetha nje Sathane ungangibetha wake wahlaselwa abazalwane jathi ngibeka intente emdansane bese ngifuna ukudutshula ngagadwa bayingozi kaba abafundisi laba abakhuluma ngeilwimi bayingozi abanje izitha salentente abanye abafundisi bala KOKSTAD izitha zalentente abanye abafundisi hayi abahedini abathi siyezulwini nabo kodwa yezi judgment day lalela ititshela the devil does not chase empty vessels mawungaphethe lutho akazukuhlasela uSathane mawubonile uhlaselo check your anointing mawungahlaselwa awuphethe lutho mawuhlaselwa ngoba uSathane akakuhlaseli ngepast yakho akakuhlaseli ngezolo lakho akakuhlaseli ngepresent tense ukuhlasela ngefuture mehlasela ubokho into nakayibonile konke akayijongile ozoba yiyo jonga mina umuntu umitha 9 months azale inja imitha 6 months izale ikati 3 months lizale inkukhu 21 days phuma amantshontsho ihash noma ielephant 2 years asambe bayazala abantu left and right how usakhulelwe ukhulela isilwane yini usuphelile u9 months ubatshela ukuthi kuzolunga
uthi though I get tired along the way, he gives power to press on. Jesus in me. Bahleke usenjongo Jobe. Athi noma bengangishiya bonke abantu, kodwa ngiyazi umhlengi wami ukhona, uyaphila. Noma bengangibaleka, as long ngihamba naye, as long ehamba nami. Hlabelele usendlini ekitchen kungekho ukutsha, abantwana bungazi bazotshani, uthi kanye na we Nkosi yami kanye Nkosi mangiha Jesus. Tell about. Athi umubi lapha kuSpms 42 njengendluzela ncanelwa amanzi kanjalo umphefumulo wami iwenza ntona amanzi, hayi ngoba ifuna ukwasela. Indluzela mayileqwa noma ijahwa uchaba, ifuna umlambo la ungakhona, ifuna umlambo. Mayika wabona amanzi emaninzi, ithi ivuya ngaphakathi, iyoqhuma itsiba ithi shh, mayingena phakathi besithi uchaba luthi leyibheka ayiliboni, ubona amanzi, liyofunelana amanzi ukuba liqashe. Igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla, lapho olungileyo ebalekela kuwo aqashe khona. The name of the Lord is like a strong tower where the righteous runs to it. Uhlabelele uthi nomindlela inohlupho noma indlela Nkosi yami noma ngithi namhlanje susa abangani, susotshono, badisturba lento uThixo afuna ukuyithetha. You cannot hear because of their presence. They are too noisy. Awumuvu uThixo makunengxolo. Jesus. NJ, what uThixo sengihamba ndodwa last day. I am making you father of many nations. You ungafisi intambiso yami, and yet you are not ready. 2, uSathane emeza kuwe ukutshengisa the traumas. Ufika wakutshengisa the price, uThixo ukutshengisa the price. Meseza ko uthetha nge trauma.
Kodwa uThixo meseza kuwe uthi ungayinaki itrauma. Think of the throne. Throne. Trauma versus throne. Price versus price. Axelele uSathane ngepain. Bese uThixo uthi ungayinaki le pain. Akutshele ngegain. Into ozoyivusa. Ivumela ipain. Khona ngithetha kuye angazi ubani uzoprofita kuye. Khona ngiprofita kuye. Manje uhamba wedwa. Nabazalwane ufica ade bethetha ubaba bona beqhwebana mawuthi ujonga ngakubo bajonge phansi. Makhathazeki. Kuthi kuyasula izinyembezi nokufa lesizizi ayibalwa Samba. Sambe. Inhliziyo yami yadabuka. Ngicabanga iGolgotha. Ithenye incwadi engifundile mhlasana kuzozala uJesu. Kwamangala inkomo. Kwamangala amahashi. uJoseph kuthiwa wayegijima eyofuna imidwife. Gynecologist wayifumana engizoyithetha ngomso lento ngiyeke ngoba uzongizengena emnqamlezweni konakala ngizobe ngiyithethe le ncwadi it's so powerful wayifumana kuthiwa igani eyayibelethisa uMaria yamane lala ubuthongo yaphaphama uMaria segona umntwana ngoba uzala ingane engafani induna centurion ngizonitshela ngomso eyahlaba uYesu ngomkhonto unyana wayo yena obhala lencwadi iqoqe the Bible is nothing compared to that book malikhuluma ngomnqamlezo kaYesu the man of sorrow the man of pain ikhuluma nangoBhartimeyu esebona uJesu simthandazele siyaya madoda sizoyibona le ndoda okwamanje sithanda singayibonanga kuyoba njani sesimbona uthi khange lumsindisi wethu ibambe lapho bambi angivale nabehamba abafundi lithi iBhayibheli kwakuyihora lesithupha every time makuvela unumber 6 kuvela umuntu ngifuna ubheke indlela lenkosikazi eyenzile im-address uJesu in 4 stages wafika uJesu wahlala eduze komthombo hlala eduze komthombo why eduze komthombo uyazi ukuthi amanzi is the source of living wahlala eduze kwento azi ukuthi ngeke bakwazi ukuphila amanzi ayineed iCoca-Cola iyiwanti you can stay without Coca-Cola but you can't stay without water. Wahlala. Uyazi khona umuntu osayo. Wahlala madoda. Lahlala ishefa lakwabo. Hlala le ndoda madoda. Inhle yathandeka. Kwasho ukuthi uThixo unobulumko. Wahambisa abafundi. It's either you follow a crowd or you follow a cloud. If you follow a crowd,
you will miss the talking of God. But if you follow a cloud, uzodibana noThixo. Lenkosikazi yayazi ukuthi inama failures. Yafuna ukufika ngexesha eli awkward. Yafika crowd ingasekho. Yathi ngizolandela icloud. Kanti izohlangana no Dr. Jesus. Izohlangana no Pastor Jesus. Wahlala uPastor Jesus. Wabhala 4. Yafika intombazana. Oh my God. Whom do you follow? Whom do you follow? Namhlanje ebusuku. Nansi insika yefu. Insika yomlilo. Wahlala. Kuthiwa le ndawo ehlezi khona kwakuseSkhari. Leli gama lithi Skhari lisho falsehood, drunkenness, deception. Shuta abantu bala babekhathana. Wawukuphila i-deception. Bangaka abantu eKOKSTAD abaphila eSkhari. Baphila ngobuqoki. Bakhonza ubuqoki. Hamba Jobe. Skhari. It's a place of drug addiction, alcoholism. It's a place la sekushela abesifazane beshela amadoda. Ngisho mina enkonzweni uthi usister ehlezi asiqhaksela ubrother meke washada lento useyawa lo sister. Skhari. It's a place la abantu befantasiza khona ebuka usister worship kanti uyafantasize. Ulala naye engalalanga naye ngomzimba, ulala naye ngengqondo. It's a place la upastor evimba nentombi la ukuba abafuna ukuyishada angabe naye kanti uyazi uyibekela yena. Skhari kuyakhohliswana. Skhari ungathi bayaphila kanti ayaphilwa. A place of falsehood. Kuyaxokwa la, kuxoka nabazalwane azongqina, angqina ubuxoki ibandla liqhwaba izandla ngoba linayo inkonzo yokuhlola umoya, spirit of discernment. Skhari sister bahluleka ukubekezela bathi ngigqithelwe ikhalenda eminyaka. Njengamanje sihlusho sister, pray for me pastor. Iminyaka ihamba ngishadi. Ngahleka. Kodwa kwenzeka kulaba. Uva inhlungu makuthiwa uyashada uchomo wakho. Namhlanje ngenza i-application genuine. Lelizwe angifuni libe kude, ngifuna liphile la. Skhari. Indlela abanxiba ngayo iseSkhari iyafisha. Indlela onxitywa ngayo lana, yaba ngendlela sonxitywa ngayo iveza necleavage. Skhari. Mina ngikhuluma ngawe ngikhuluma ngeSkhari. Mina ngithethe ngawe ngithetha ngeSkhari. Skhari laseSamaria, mixed marriages. Skhari la Skhari. Ithe uthi omunye umfundisi kimi ngimkhanselisha. Ubanjwe idemon lehomosexuality. Uthi uyayazi indoda ukuthi imnandi kanjani ngilala nenye indoda. Skhari ngabuza ukuthi ulalaphi nendoda.
Mighty Jesus. Lwafi yele lagi ise sonwe alwaze ithi le ndoda kimi ngithi mina nilalaphi ngoba umuntu wesifazane une private party umuntu wesilisa unalento yakhe nina nilalaphi shut up wena shut up uthi baba usithole singena kwi-exit uyazi omunye igcina isiphumele ngaphandle ngoba ayidalelwa ngokulala isiyihushukela ungesena mabreak okuya ku number 2 namfana ngizokubetha ngizokuqalekisa uthi njalo mayesefika kwi-climax inumber 2 uyaphuma ubothi usathane mayese bantshontshile abantu esemlimazela amadimoni uyo-enjoy ukungena la kuphuma khona udoti uma abantu uNkulunkulu walelizwe uphuphuthisekile ingqondo zabantu abaningi uThixo waleli hlabathi that is the devil the prince of this world ubona eSkhari ufica amadoda enxiba ama-earrings wena unkathi fashion kanti isho ukuthi lento ungumfazi kwamanye amadoda eSkhari indoda inxiba ama-earrings kanti umoya wasebhabhiloni wepaganism unxiba ama-earrings usho malika left you are a drug addict malika right umfazi kwamanye amadoda ukwenza kokubili eSkhari angisho kuwe ngisho eSkhari angisho kuwe ngisho eSkhari angithethi ngawe ngithetha ngeSkhari mangase kuvela ubuso kufihla umzimba uzocinga uba intombi kanti indoda mayingena ntshebe ingena ndivu inxiba ama-earrings moya kaSathane makhona umuntu onxiba icici ulethe la mfana wami uyilethe la ilethe mfana wami ilethe shasha khawuleza God bless you. eSkhari bayaphuma eSkhari musana ukuhlanga ngiyashumela uJesu wa God bless you. Asvale eSkhari la uthi omunye baba ofuna la Mercedes yami dlangisa ufika uthi bawuthola nginamali ngicela unginezele Mercedes nginecala elani icala tata ngaxela uchomo wami ukuthi umfazi wami ulala nenye indoda ngangakholwa ngoba le ndoda ayumngani wami kwakuchomo wami kanti uyangibheka ungidla ithende uthi ngabalandela one day kanti bazongena ehotela ngasika isitshixo ngabaneza ngathi ngicela ispec here ngababhaqa kwi-action uyabona wisibhanqa ngoba uhleka into engahlekisi uthi kwabamnyama emehlweni ngakhupha umpu ngabahlaba bobabili uthi namhlanje ngiyayisola ukuthi wayingixelelana uchomo wami ngine case ngiyayihamba ngihamba amagqirha ngihamba amaxhwele ungangisiza in NJ ubamba umfazi ophile eSkhari ngoba khona abafazi ithi imphethe kahle indoda kodwa uyaqhatha
ngisho ngoba ikuthengela nanemoto umyeni wakho kodwa wena ubhizi uyachita. eSkhari hloko semsithi shiya imbiza, leave down your water pot. Shiya imbiza. Uthi ngababulala eSkhari. Asihamba 10 minutes. Mefika uYesu. Sebehambile. Yathi ngitshela njengoba engasekho umuntu eduze kwakho, just lift up your eyes. Say, thank you, Father, because this is the right time of my transformation, the right time of my molding. Gizokwakhiwa la. Utata uPingu wafika 3 angels. uPingu waqala assemblies. Zathi lezi lama angels simnike noma singamniki lento. Athi ngiyasimnike. Athi hayi sizomnikezela ntoni? Simnike noma singamniki. Kwathiwa hayi asimnike. Uphase OP abathathu. Uphasi skate. Petticoat. Waphasa imali penny. Waphasa pride. Phakama. Wena uklexeza into ezokusa esihokweni uphakeme. No, I too much, me too much. Uzazi wena ukuthi wena ubhetere kunabanye abantu. Njengoba ngishumela la angibhetere kunalabo abantu kodwa ngifumana inceba. Sesiyavala. Uyiphasile any test. Njengoba ku wilderness uthi ufuna uphase le test. Usenhlango njengoba ngithetha nawe. Usenhlango. Uyesu apha kwi wilderness. Thina we are Christian, welcome to Christian, Christ like. La kambe khona uYesu so hamba khona nathi. uYesu inaliti thina so ukhala. Noma ungaqhophoza ngenaliti, la uqhophoza khona ukhala uhamba khona. Asivale. eSkhari. Nangu Jesu efike eSkhari la KOKSTAD. eSkhari. Noma ungathatha umfazi womuntu, wonke umuntu uyathula ethi eSkhari. Abanye bavumela ukuthi izinto ezingamanyala zenzeke ebandleni ngoba befuni icrowd enkulu. Bathi yekelani inxibo zabantu. Yes, uqinisile. Sizasuyithinta inxibo zabantu kodwa sikhuluma ngeSkhari. Mina ngichaza eSkhari. Yabona nje sister, uzoma phambi kwethu kuvele yonke icleavage useSkhari. Ishi address yakho ekufanele ik-address ngayo. Indlela onxiba ngayo, it's your address. Ithi incwadi yama-Proverbs wathi ngizonxibisa, wathatha izinxibo zehenukazi. Lento akayinxiba wayefuna ukuthi abambe lensizwa, wanxiba inxibo zehenukazi. Iziphi zona? Eyiveza icleavage, eyiveza stomach out. Siphila nabantu baseSkhari bathi uThixo akanandaba nengaphandle, unendaba nengaphakathi. Kodwa athi yes. Siphila nabantu baseSkhari, they are too gifted minus good character. Siphila laba bantu khona bethi ungayithathi, thatha lento engiyishoyo, unganaki mina. Look at us. Look at us. Don't look at the world. When you look at us,
you see Christ in us. In other words, you see the nature of Christ in us. eSkhari abafundisi bavumela yonke into eyenza uIsrael ahluphe sebekhushwe eGibhithe ingxube evange. Hamba nabantu abangasibona bakwaIsrael. Abazali banombuzo kuyisono ngani? Angeke angishiya eSkhari. Akaseka asiyeke eSkhari adlule kwephambili. eSkhari. No mama bashadile. eSkhari. Uyazi ngiyabadabukela sister baseSkhari. Bafaka ifoundation kanti yabagugisa. Uyazi ngiyitadishile lento yefoundation imask ngoba imenze bemuhle ngebona ubuhle bakhe. Mase olala uyayihlamba kuvela ixhegazana kanti ubona intombi. Abantu baseSkhari bathi kushinyelwa ngathi kuyekela ivangeli kushinyela ngathi bayekeni uthi uJesu aniyobabona ngamagift niyobabona ngeqhamo niyobazi ngeqhamo. eSkhari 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 Yafuthi abantu baseSkhari uqinisile abantu baseSkhari bashaya lento ekuthiwa i-mix it kuze kushaya 4 o'clock ehlezi ku-cellphone bashaya i-mix it. Idlalwa nabazalwane athi umuntu thumela ifoto yakho la uhambaze khona umuntu khona iseSkhari eSkhari kuze kushaya 4 o'clock umzalwane engalele ephe edlala i-mix it. Abantu baseSkhari enkonzweni i-mix it ihlabathi uYesu ihlabathi uYesu mix it ungangithumela kanjani umuntu ifoto ongamaziyo? Enye intombazane yadlala i-mix it kanti idlala notata ayayazi. Cela uvala. Cela uvala. Badlala lento notatayo. Bathi laba bathi first dibane phela. Liba sexy voice la ucingweni. Kanti notata usexela ingane yakhe. Nabe dibana yakhala ingane. Kanti bengenza notata. Notata ubengazi. Mix it. Cela nithenge le ntshumayelo koyidlela abangani bakho abaseSkhari. Asivale.